Njengamanje nginobonginkosi umfoka Khanyile mfowethu namhlanje sila kulethwe imemorandum kukhala ngokuthi irandi la manipulate kudala okulimaza abantu abamnyama ngoba yibo abantu abakhane bengena emnothweni mhlawumbe lithini uvo lakho lapho. No, uvo lwami luthi into ekanje iyangijabulisa kakhulu ukuthi uma abantu bakithi sebeqalile ukumashela izinto ezikanje kusho ukuthi izwe lizoya phambili ngoba uunderstand ukuthi lento yerandi bekuyinto abantu abayibukela kude kakhulu. Abantu abazi ukuthi kunabantu abathize nje kuvele bahlangane ababangani ba decide ukuthi irandi linamandla kangakanani noma irandi alinamandla kangakanani. Kunabantu ababizwa kuthiwa ama-investor. Uma kubizwa ukukhulunywa ngama-investor kukhulunywa ngabantu abakhulu, kukhulunywa ngabantu nje abelungu abaningi bahlala eKapa ababangani abavele bahlangane bathi siyabadecide ukuthi le mali soyifaka kulezi imboni sitshale noma ngeke sitshale imali sizoyikhipha ngama-offshore accounts. Baphinde futhi badecide ukuthi labelungu hayi ngoba asisifuni lesimo esikanje sizolehlisa irandi noma irandi sizolinyusa. Into eyenzeke isikhathi eside ubuzokwazi ukuthi kusaphethe amabhunu irandi belinamandla kakhulu belingehle belinamandla nje ngempela irandi kuke wakhona isikhathi lilikhulu ngisho nakuyidola. Upondo kuyipound esasihweba ngalo lalilikhulu even nakuyidola nerandi le kanjalo lafika la namandla nangaphezulu kwedola kuphethe abelungu. Bathi mhla sekungena uhulumeni omnyama balixegisa balibulala amandla. Into ebhlungu ukuthi uhulumeni ophetheke eSouth Africa oBaba Ramaphosa bazwana nabo labelungu abagila lomkhuba lo. Ingakho kungijabulisa nje ukubona abantu bephuma ngobuningi bezothi thina sizofuna ukulwela into ekhulumisana nerandi okwakuyinkulumo ekade iqhelile ezikhathini eziningi sisaqala ukuzabalaza thina. Mhlawumbe mfoka Khanyile kwakunohulumeni ngalesikhathi irandi linyuswa lize lifika kule mali ekuyona kwakunabantu abamnyama ababevele sebephethe bama leaders. Ubona ukuthi mhlawumbe ahluleke ukudlala indima yabo ukuthi kungenzeki lokho under their name. Into abantu abamnyama bafika ukhuluma mhlambe ngoba uMandela beqala ukuphatha into abayenza uBaba Mandela bazange bawuthatha umnotho. Bathatha ama-office baphatha ama-office kodwa bangaphatha umnotho. Ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ngeimboni, ngikhuluma ngo-oyela, ngikhuluma ngeimayini, ngikhuluma ngayo yonke nje into umgogodla weningizimu neAfrika. Labantu abanamandla okwehlisa okuyisa irandi nokulikhuphula balehlisa ngani? Balehlisa ngokubathi nje namhlanje sena sohosha imali zethu. OMandela banazo lezo imali, labo sopolitiki abanazo lezo imali. Into nje bona banayo ukuthi thina se-office siphethe kodwa laba abaphethe imali. Ingakho sithi umzabalazo saqhubeka ngoba ukuthola amandla ezepolitiki kodwa unganawo amandla omnotho kusuke kuyinto nje engathi issue leyo. Silona kuphela izwe njengabantu abamnyama eAfrika la khona ofica khona abantu bokufika belungu kuyibona abahlala eindaweni ezibukeka kangcono. Thina abantu abakumtsitso kwimile leAfrika sihlale eindaweni engabuke kahle. Angeke uzofika eNgilandi uthole abelungu behlala emkhukhwini bese ukuthi wena njengomuntu omnyama okufika khona uhlala emasabhabhu. Kodwa la eSouth Africa isemhlanga iseSentini iseWaterfall iseBalito abelungu. Mawukhuluma ngathi ukhuluma ngomlazo, ukhuluma ngenkandla, ukhuluma ngolundu, ukhuluma ngolusikisiki, ukhuluma ngethabazimbo, ukhuluma ngemahonisi, ukhuluma ngepolokwane, ukhuluma ngebhombela. So ukhuluma ngathi thina yonke indawo engathi sadinga intuthuko okuhlala thina le esithuthuke ngokugcwele ihlala bokufika okungabelungu ezweni lethu. Kodwa ngeke ukuthole khona kwenzeka eAmerica North America eNgilandi nakoJalimani nakwamanye amazwe. So kusho ukuthi umzabalazo ngempela kubalekile ukuthi uqhubeke. Mhlambe masibheka nje mfoka Khanyile amabhank njenganabantu ekuthiwa badlala indima enkulu ekutheni bahlanganise lama meeting agcine ezakulesinqumo. Yiphi indlela engenziwa ngayo manje ukuthi lamabhank ashintshe indlela yokwenza ukuze kukwazi ukuthi izinto zibele ngalendlela ezazi ngayikhona? Amabhank, inkinga yamabhank ukuthi eSouth Africa sinenkinga. Amabhank aphethwe abantu imali into ezokuthusa nane South African Reserve Bank okuyibhange ngodla leningizimu. Kunabantu
abaliphethe abathi bona ba-owna ibhange ngodla laseNingizimu Afrika. Imali yethu sonke nje njengezwe iphathwa umuzi othize, mhlawumbe sithi ukhanyile kodwa ukhanyile umlungu. U-Absa umuntu omlungu, FNB, wonke lamabhenki oCapitec aphethwe abantu. Into ekumele yenziwe uhulumeni ukuthi akathathe amabhange awabuyise ngaphansi kwahulumeni, abe ngaphansi kwahulumeni khona wonke lemsingilili le nalento yokuthi behlisa irandi balinyusa mabethandile ezokwazi ukuthi ayigweme, ngoba izobe amabhange esebenjani esebe ngaphansi kohulumeni. Isizwe sakho abantu bakhe bakwazi ukuthi bayobhenka imali yabo endaweni yakaKhanyile, ukuthi uKhanyile uzovula ibhenki mase abazobhenka la kaKhanyile, ababhenke ezweni labo. Ingakho uhulumeni kumele awahle lamabhenki awabusele ngaphansi ekhwapheni lakhe. Mhlambe sibheke abantu abamnyama, kunamabhenki anjengano VBS, amabhenki anjenganothala agcine ewela kakhulu kubantu abamnyama in terms of management, kodwa namhlanje awasekho. Mhlambe leyo ngeke kuletheni leyo ngozi ekubukeni ukuthi ugovernment wabantu abamnyama kugcina sekune corruption eningi. Ayengaphethwe abantu uhulumeni. Inkinga akukhona ukuthi ayemanage abantu abamnyama. Inkinga ukuthi aphenduka i-competition yazi amandi eThekwini. Lenzani siyakhuluma India livele liyawele, yazi uNkulunkulu wami uzongisiza shembe. Ilokhu njana asibe sihamba ngoba ngiyasondela. Into engisho ngithini na, ngithi inkinga kwakungakhona ukuthi amabhenki aphethwe abantu abamnyama. Inkinga kwakuwukuthini na, abelungu babona ukuthi ithala nje laselikwazi ukusiza ngeshiza likwazi. Ithala lalingabuka ukuthi isimo sakho sikanjani, umnyama noma unjani noma unjani, wawukwazi ukuthi uthole i-loan. Uyazi ukuthola i-loan ka-FNB kumdanti kanjani. Uyazi ukuthi uma uzofuna uyothola usizo lwemoto, uthenga imoto ngebhenki, uma umnyama wena uzochargewa kakhulu, uma umhlophe uzochargewa kancane, ngoba kuthiwa wena uma umnyama uyi-high risk. Impela lento e-high risk bathi uyi-high risk wena ngoba umnyama, kodwa ithala lalingakwenzi lokho. Benza sure abelungu ngemuva bahlangana nama-meeting, benza sure kulamanye amabhenki bawabulala. So inkinga ukuthi ithala lalikwazi ukuthi lisibuke. Ngeke nje mosumdala usugogo noma usumkhulu uthi uyocela i-loan ka-FNB ngeke bakunike, kodwa ithala lalikwazi ukukwenza. Abelungu balishaya phansi. So amabhenki abelungu awana competition eSouth Africa, iwona wodwa. FNB, u-Absa, uCapitec, into yabo nje abayibambele yona, abana competition. Ingakho futhi siphinde sithi uhulumeni akabuyise iposi liphinde liqhubeke libe yibhenki eligcwele eline-license iposi, sikwazi ukubhenka ngaphansi kweposi ngoba at-least iposi isangaphansi kwahulumeni. Mhlambe mfowethu Khanyile sesizoyivala sibheke kunecala nawe olihambayo lango-2021 le-July unrest, whereby kuthiwa nawe wawuyi-instigator. Naku sesibona uDuduzile naye useqalile futhi ukwambe court, the very same court ongena kuyo. Ithini le nto ngokuthi sekuqalwe inhlangano ye-MK sekuvuka lezinto? Phela lento ithini na, into ebuhlungu la obaba uRamaphosa nobaba uZondo, ipolitiki bavele bayisuse kwipolitiki bayifake enkantolo. Ngoba ucheka nje icala la comrade uDuduzile, icala nje linganasidingo. Namanje nje ubungibona nje ngigqoke kahle kanje, ngibukeka ngifanelwa yiyembe lami lomkhonto ngisuka khona ecaleni, alingifanele liyangifanele. Uyavuma lifanele lakho? Vuma muzo kanti nawo iqaba ngathi manje kanti ngihamba no Cyril la kanje. So besiyokhuluma wona besiyo support yena uComrade Dudu, ngoba alikho icala elikhona ukuthi uboshelwe ukuthi wabhala ukuthi uyisiyo ekwathi ugqugquzela udlame. Into ke njengayenza ingqondo leyo, kodwa ke uma abantu behlulwa ipolitiki kujwayelekile, sikubone kakhulu emazweni ahlukahlukene ukuthi bavele basebenzise amajele, basebenzise inkantolo, basebenzise zonke indlela zokuthi bazame ukukuvimba. Kufana nje njengami, awukwazi ukuthi uthi July unrest, iJuly unrest yaba ngenxa kaKhanyile.
awukwazi ukusho njalo ngoba mina ngikhona ngikhuluma ezipishini into engangisho ngithi abakhiphi babejele ku-wrong ukuthi bambophe ngale ndlela angazi nala kukhona engathi nihamba niyotapa ey'tolo so usho kanjani ukuthi mina owenza i-July unrest kodwa ngiyalihamba lelo cala mina kungangithintile kakhulu ngoba ngicathi abangaziyo nje abangazi ngimncane kade ngangena ngiphuma ejele so mase ngimdala sengiyinkunzi nje sengivele ngibuka ukuthi awu hayi bakuthi bangivalela sokuyovakasha nje siphinde siphume futhi ngokwe-court khona phela izinto othola ukuthi ziyabekwa phambi kwe-court ukuthi nazi izinto eziyi-evidence khona abakuvezayo ukubonisa ukuthi icala lingagcina mhlampe ligojele akukho mina engibona ukuthi engakwenza okuyicala kodwa phela icala limbula ingubo lengene malisemajajini lisemajajini nje ibona kuzomela badecide ukuthi bathini ngale icala kodwa akukho engakwenza okuyicala hayi akukho angitshotha ngisho isinkwa ngangibhizi lapha angizabalazela unqamalala ngingaboni abantu ngazi ngizinqeda nje ukuzabalaza abantu sebeluthe kangaka so ayikho into engithintayo nomlutho into engithintayo nje ukuthi ngihambe phambili ngingene ko Shoprite ngicela abantu ukuthi abazabalazi bazabalazele babunqamalala kanti sekunamafoni ke manje sekuyashuthwa kwakudala ngoba ngeke ube khona ubufakazi manje kuyashuthwa niyashutha nala uyashutha kuyashuthwa mhlambe sesivala mfakakhanyisa mfowethu asibheke kakhulu iMK ukuthi lento yokuthi sekuthathwa ingane kaMnumzane uZuma seyithatha ifakwe court kuzoyibulala kangakanani iMK looking to ukuthi next year ama local government elections ngeke kuyibulale kunalokho kuzoyinika amandla kakhulu ngoba kutshengisana nombani nokade engaboni uma ukuthi ngempela iMK abantshontshe kuphela amavoti noma sebewantshontshela amavoti bahlukumeza umongameli bamhlukumeze ngengane ayizalayo uzokwazi mfowethu uma ukuthi unazo izingane ukuthi ayikho into ebuhlungu njengokuthi kuhlukunyezwe ingane yakhe entombazane iyo mfana bengayihlukumeza kodwa makuthinte intombazane kuyazwela iyona ke into eyenziwa ubaba Cyril njengoba benza lento abayenzayo kodwa kubona bonke ububi obukhona kuyehleze kube khona into enhle engaphuma ebubini abantu balibona iqiniso manje ukuthi ukhongolose awenzi kahle amaqabana aphethe ukhongolose awenzi kahle ukuthi nihlulwe ipolitiki mase besebenzisa inkantolo bopha umuntu ongenze lutho nenze yonke into enganasidingo le abantu bayabona ngicathi ke ama elections abantu bophinde futhi bababone babapanishe evotini ngalento abayenza manje siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho mfakakhanyisa bonga mina futhi